Abantu kuyafanele ukuthi bazi ukuthi akulwiswa umuntu ngoba kuthiwa oh kufika ngoba wakwelinye izwe. Thina siwuhlobo lohlanga oluzilwelayo nje nalodwa. Lento yemngcele isinayo kakhulu vele nje from nature yethu. Uyazi ukuthi ngikhumbula ukuthi sasike sithi nje sidla nomfowethu noma nabafowethu ya sesibathathu. Uthola ukuthi sibanga ukuthi usekha ngapha la ngimi ngakhona. Izosiqhatha leyo nto ukuthi uhleli ngalapho ikha ngalapho. Yini manje isipuni sakho sesikopelela ngapha. Uyamcabanga umuntu okhule kuleyo nature naleyo mentality ukuthi ukushaya umuntu okungesiyo wangakubo noma wakwelinye eyiwese mase sikhuluma ngelinye ilizwe sekukukhulu kakhulu. Kuyinto esikhulu from endlini. Ngithi mina silamana sibathathu, yimi, umfowethu ukhohlwa umngeni. Masidla, ngithi masidla masi kwakuba ukuthi ikhanga lapho uzokha ngapha, uyabo, ngoba futhi ukudla ungakudibhizi ungakhi kabi, uyabo, kuzoqhuma isibhakela la ngempela kondiza isipuni sinamasi wagcwala ubuso sibanga ukuthi ukhelani ngapha. Ngisho sesilala, uyezwa, angifuni ukuthi ngithole umfowethu uselele ngapha, umina nje ulela ngapha. Yini manje sowungapha noma jiji ingubo, uthola ukuthi le ngubo le yayinendawo engathi ishile, siyayazi ukuthi masendlala iba ngale ngakuyena. Yini eseyisontile iletha ngapha? Wothi kulelwe sekuyigudugudu iseyithwalene, uyijijeleni ingubo umfowethu silamana emhlani esendeni esiswini. Ngizama nje ukukuvezela ukuthi lento yemngcele ihamba izigaba ezingakanani. Esikoleni siyofunda eprimary, ubuka ngokwendlela ukuthi uma sizoyofika esikoleni sisuke sihamba nobani, yibaphi esibafica esikoleni. Kulabo esibafica esikoleni kuzoqhuma nje isibhakela nje ukuthi ngibona ungibuka, athi ungibukani, nami ngibona ungibuka, pho unenkinga yini? Izoqhumisana uma kuphuma isikole ngale nje kwesango, izoqhumisana silwa impi yeyifunda ukuthi laba bakanokwena sizobashaya thina basemgodi, nalaba basethafeni sizobashaya. Uma sibuya siza nganeno masizohlukana la esitinini ngakamsomi ngakamayithanqaze, funa ke sizwane nalaba basesidwadweni, laba basemadungeni, ngoba engathi banenkinga omkhonzini. Sibanga imbongolo zakubo ukuthi bayikhulumela masifuna ukuyigibela sinqindana. Abangakithi masisuke embambalala eprimary kade sishana nabo laba basethafeni nabakanokwena nabasesigubudweni, sesila siyehlukana manje kushana sidlule sihamba nalaba bangakamtolo. Masifika ngakubo kaDelani sesizoshona phansi thina siyowela ibridge, funa sibuza yini engathi ninenkinga thina mangabe sisokha ilokhujana laphana izihlahla zelokhujana zomyezane nomona ukuthi bhuti sizibeni sakuboka solo nina nomona sizwane inkinga. Angithi saba ngandawo kodwa ihamba iqoqeka, ihamba iqoqeka. Ngizama nje ukukubeka esithombeni ukuthi lento yethu yokulwa hayi ukuthi siyenza ngoba sibona ukuthi how much more kuthiwa wena owakwelinye izwe, awu ngokushaya ungenzile lutho.